bangapretendela thina sesovuka sina amaphanga. That's why mina ngila basketball mina ngoba phela akukho kuzokwenzeka mina mangila ukahle nalipho kweselila noma bangapretendela thina sesovuka sina amaphanga. Basketball yakuba basketball yathandaza basketball ay basketball yakuba basketball yathandaza basketball ay basketball kodwa wandifaka phaya emanzini izijulu umqondo ujuli kandalduki imiziphuphume noma bengibiza umanzini ungekho lutho emqondweni mele ngivume kuze zonke indaba zezwe zingijule. Mina ndinembuzo emini insuku zizimo ezinzima zingangihleli njalo nje. Ubona ngikhala nje ibona lamagama akhe amabili amathathu yeyeni. Welcome back, Biggie. Akwande arvuna nyakomucha. Nyakomucha, welcome back, Savi. Hey, siyathokoza Arline. Emnyakeni omutsha. Ingoma leke ngethu ukuthi sibuyile thina ke sobathathu. Ingakho ke sithi welcome back. Kodwa ke unasithi welcome back phela kusi ngathi kuphela thina abahathi nomlaleli weKwekwezi FM. Sibuye naye. Ay asamukele umvezi wehlelo sibuya nawe Express Lane emnyakeni omutsha ka 2026 ukuya phambili uBranko Boholo. Siyakwamukela. Loyisana. Siyathokoza. Hey sibuya nawe Express. Akunamagama. Ngithokoza kakhulu nokwamukeleka ngithokoza kakhulu nokufika. Anga emkhanyweni uzwe amandla iKwekwezi FM. Izinto zimoto yo Ikuphethe butshelela. Kukhanya ba.